cause ngizokuloya gele unyaka omusha ngithola inyanga entsha new year new nyanga namanga ithe akangithuli kulonyaka angicomplain ngalutho umuntu ngisukela nje ngithi komba kabe sibongo done ngidinga nje isibongo sakho ayithakathi umhlolo buya ngokuzolala hayi dibhayi solid ngithanda uyozangithanda ngithi anginandoda mana angithi ngifuna ukukhuluma nawe ngifuna noma eChina athi baby ngithi shanayi ujibivan athi nje shwi nomtekhala what's happening athi shwi nomtekhala yazi indoda eChina like I feel like ama-China are romantic azizameni awazanywe ngimzamile umsuthu ngamzama impedi